Siyaphinda siyakwamukela futhi kwinkatheko ethakela umphakathi ngey'ndaba eziwuchungechunge. Esiza nazo ngalesi sikhathi ukuthi kuhlukene ukukhuluma emva kokukhishwa kwe-line-up ye-Durban July yabaculi abathathwe kumaskandi. Kubikwa ukuthi oyibiza ngenkosi yamaskandi uKhuzani Mpungose akabizwanga yena, kodwa kube sekubizwa abanye okukholela kuthiwa abangaphesheya. Kuke kwaba ney'nkulumo ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi ongaphesheya. Njengoba kuyi-Durban July-ke bashilo ukuthi abakhethanga ngokuchema kodwa bakhethe ngohlelo oluthile abalisebenzisile oluvumele ukuthi bebize uMthandeni Manqele, uSminoff Gumede, uMenzi Mabizela, uLimit Nala, uMntu Yenziwa waseNkandla kanye noMaHugh ekuthiwa nokukholela ekuthiwa umele abesifazane abacula umaskandi. Abantu-ke abaningi badidekile ukuthi ngabe ngempela yini uMaHugh ucula umaskandi ngengoma eyodwa nje sengaze kuthiwa ucula umaskandi. Bekhona oNdoni, bekhona nabanye. Kodwa-ke kuhlukene ukukhuluma kwabantu, thina siyithimba loma nalapho okwethu ukwethulela iy'ndaba bese siphuma kanjena, asiphinde futhi sithokozele ezayo.